bafana bami dala ngasho ngathi hlehlane enkosini. Nababethinta ungwenya. Akathintwa. Abethinta ungwenya. Akathintwa. Abethinta ungwenya. Akathintwa ungwenye zithulele. Musu ukuthinta ungwenya. Akathintwa. Ukuthinta ungwenya. Akathintwa. Ukuthinta ungwenya. Akathinti ungwenye zithulele. Besukela inkosi. Akathintwa. Besukela inkosi. Akathintwa. Besukela inkosi. Akathintwa ingwenye zithulele. Usuku uthinta ingwenya. Ayithintwa. Usuku uthinta ingwenya. Ayithintwa. Usuku uthinta ingwenya. Ungayithinti ingwenye zithulele. Bayete nkosi yami. Wena wengwenya. Dala ngabatshela ngathi bafana nibancane. Hlehlane engwenyeni ngoba izonihlafuna. Mbuso ukuthinta ingwenya. Ngathintwa. Ayithintwa. Ayithinti ingwenye zethulele. Musu kufebela ingwenya. Musu kufebela ingwenya. Musu kufebela ingwenya. Izithulele. My son. Baba wami. Wami. Sentere bobo. Quiz baba quiz. Take me ngiyohlafuna abafe bayo. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Della Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Hey, basukela ingwenya la basamba. Welcome Zizi. Welcome. Hello. Inkosi izothatha uhambo olude. Ngizoya ezweni. Ngizovakashela izwe laseMozambique. Mozambique. Ngisuka ezweni laseMozambique. Ngivakashele izwe laseSwaziland. Swaziland. Ngiqede ngezwe laseSwaziland ngivakashele izwe laseZimbabwe. Oh Zim. Yes, going back Ngiyahamba home. inkosi. Maduze. So ngicela ukuthi mangingekho uyiphathe kahle. Baba wami. Yeah. Phathe kahle. Imfanele. Yebo. Hi guys. Sanibona. Uzalo ngathi ngiyakwazi mfethu. Ayi ngithi ngiyabona. Awuboni? Sanibona. Ninjani? Mina mfethu awuthiyama ungazi. Eish. Mbona ngathi ngakwazi. Nguba? Asoke ngithinje. Hawu ntwana. Wena uyayibuka YouTube. Eish akamningi kangaka kodwa ayana ayibuka YouTube impela. Siswena ubani igama? Ntokozo hayi ngama lana sisi khona ngoba uyazi ubhuti ukuthi ngithanda ukushutha izithombe. Uyabona? So sisitokozo ubhuti ubani? Mina ngithobani ka. Uthobani. Sisitokozo nobhuti wabani niyathandana? Oh nice. Thobani mfethu. Uyayazi imibuzo yami simple. Ungathini oyithandayo ngemamazi? Engasithi into eyithandwa emama nje awubuningi kangaka ngithanda indlela yiyo khona nendlela sabo ngithanda ngayo kanjani. Awubuningi nje ngakuthi uyena nisiphisa. So ungathi mhlambe iyiphi indlela ehlukile akuthanda ngayo kunalo omunye mhlambe owamlahla noma enahlukana naye mawuthi uthanda indlela akuthanda ngayo uhluke ngani? Ayishike manje angibathi ngakathanisa umuntu esengandlula kuyena nalokho khona manje kodwa ngiyasho ngathi yabona ngifaka ngathi lo waqala ayi step sokuthi Ufike kuleli zingo kulona. Kuthiwa angihlangana naye sekaba ngikho la. Ayithoka ngiyawuza siswami. What is it that you love about umuntu wakho? Ngathanda indlela kanomphathi ngayo, emphatha kahle. Indlela angithanda ngayo. Yeah, kuyakunakekela, kuprotecta. Kudlalelwa nje kuwe. Yeah, wena uyafana nami siswami. Nami nje yazi awuthi yami, nami akudlalelwa kimi. Baqana mina. Umlando wami nje karate sister from vele mina ngenza grade 1 amabhande ngashintsha Typhoon nje ikungkhung uyakhumbula ikungkhung le la ushaya khona uqhum but into kanjalo ngiyepi siswami abantwana ninabo Asla. uzomupha kodwa Ngone. ngathi shaya umuntu wakho Ayi lutho thathi angikhohlafu ukuthi ngiyakwazi udume ngani. Into yami nje le ngiyabona sathi siyafana inkomo yami.
Cha mfethu. Konke sihamba. No. Sister. Uyangazi ubhuti. Ngibuza ukuthi ungazi kanjani. Amazi kanjani lefuthi? Masela pha ngithu. Ngengikasi kanjani because manje besakhona insolo nazo. Kodwa khona ngiyamazi. Uyayazi ikhungkhung. Lutho angiyazi. Hayi. Yabo, sister, ikhungkhung iyakhumbuzana ukuthi kwenzakalani. Uma ibrother uyangazi, nami ngiyamazi. Yikho ngishilo ngiyamfanisa. So nemngane monza ini uyadansa noma mhlambe ucula umaskandi noma Lutho. Okwamanje ngiyafunda. but uyakwazi ukucula umaskandi. Ya ngathi ngiyakwazi. Ungakazi ulibhala iculo. Akusitho bangakazi ngilazama ukubhala ukuthi ke manje kumaterial anginanto kanjani. Kodwa khona manje ayangena e-studio ngiyazama. Ukukhona ngakuhlanganisa. Sister, ngicela ungilalele uzwe ukuthi mina hayi angeke ngisho ukuthi cula. Ngeke ngikuculise. Kodwa ngiyafisa ukuthi uyithole imaterial. Ngifuna uzwe le number le. Nithule ngitsine ngathi ubughosti bamani buboni. Khanyakwazi uqinisela. Hayi ngeke lapho ngeke. Nomzula xawala nawo ukuthi shaya ngoba kanje. Hayi ngakhetha impela ngeke. Hayi ngeke impela. Akakhetha impela ngeke. Sister, ngicela ukubuza umbuzo. In scale of 100 ungathi umthemba kangakanani my brother? Wena in scale of 100 usithemba kangakanani? B. Yes. 100. Usho? Yeah. Ukhona omunye umuntu othandana naye ngaphandle kabhuti? Yeah. Ikhona into ofisa ukuyixolisela kubhuti? Ayikho. Ayikho. Uma ungafanda uthi ukuthi ubhuti uyakufebela ungenza njani? Angeke. No, sengiyasho angisho ukuthi vele uyakufebela. Le out angeke ngikufebele. Akuyona i-out efebayo le. And nami ngabe ngenza iphutha mangathi lo bhuti uyafeba, ngingazi ukuthi ufeba nebani, yabo. So ngithi mina mongase uthole Ngingamyeka. ungamyeka. Kukuphi ekhaya? Ngiphuma e-Eastern Cape. Kuphi ne-Eastern Cape mntase? Shele. Shele. Big up to Shele. Shele. Molweni Shele. Njaya mina scale of 100 ungathi umthemba kangakanani mamas? Yabona if ngithola bekenze ithi seke 100 alo ngithi ngithemba ngaphozu nge-100. Kodwa ngathi cha 100 ngiyamnika wonke. Usongikhombisile ukuthi complete embele ngane. Makuphi ekhaya? Hayi mina ekhaya ekhethe enedini. Etumbe. Impela. Paul Petersburg. Petersburg. 31 Hawu. Wakaya umuthi. Wakaya umuthi. Big up to wakaya umuthi etumbe bafethu. Ebani? Petersburg. Yini pin code? 3180. 3180 bafethu. Big up. Wena usithemba kangakanani? Nafo ngasho ukuthi cha 100 ngiyayimnika impela nami. Ngithemba kakhulu. Ngasho 100 ngiyayimnika impela. Ukhona nomunye umuntu ohlekisana naye ngaphandle kadade wethu? Uma ngathi ukhona abengiqambela amanga. Akekho. Ngavele nje yazi. Awu. My brother. Ayona impela. All right. Ma ungasufanda ukuthi yakufebela ungenza njani? Hayi yabona angifisa sifike lapho kodwa ngathi hayi kancane ngifebele. Angeke kwenzeke. Lutho, yakalanta. Angabazi impela lokho ngeke kwenzeke. Ikhona into efisa ukuyixolisela. Ngisho khona ngempela kodwa ngasho ukuthi nje mhlawumbe ngiyaxolisa phela abasazi umuntu wakhe amaphutha nje abantu. Nami mhlawumbe uma kwenzeka khona iphutha lapha ngithola ngulo sengathi ngiyaxolisa into kanjani. Kodwa khona into ngathi ngifisa ukuxolisana ngempeleni. Oh, nonolimu wena uyisonga wena. Lutho. Amagama akhe akhethiwe. Ya ngithi ngikhuluma amagama ngisho ukuthi ngakhetha. Sister, ngihappy for wena ne. And ngifisa ukuthi relationship yakhe ihambe grand. Ya nathi kuzomela sami sinobhuti wena khama umfowethu lo. Ya mfethu le ndoda ngizoyidedela nami. Yazi ngiyaqala ima wophela. Ayithathi sifuneka sihambe. Cha ngithi ngisathi ngiyachaza ukuthi ngiyaqala. Washaka inkinga kodwa uthi siyakuthaka saphuthuma inkinga. Sesifama kunento esiyenzayo la ethiwa loyalty test. Uyayazi my brother yikho esekudonsa. Yabo kubambile. Uyakudonsa. Kunento esiyenzayo ethiwa loyalty test. Loyalty test is whereby we switching phones for 60 seconds. Wena
In fact sithi phela ngichazela uma isister bese ngiyantetela kukuyena ukuthi ufuna ukuhamba noma ufuna ukuhlala yini ngicela ukuchaza bhuti awuthi bafike ngiyakwazi uqala kanje ke ngiyakwazi ulimi lwakho hayi athi ngcono salale la because manje ngiyazi le lento yathi yaphi cha njaya mithi mamazi cela ungilalele shuthe kunento esiyenzayo la ethiwa i-loyalty test i-loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds wena sister unike ubhuti ifoni yakho for 60 seconds ukuthi angene ku-WhatsApp angene ku-Facebook angene ku-Instagram makuthi uyayisebenzisa u-Facebook no-Instagram ukuthi a-check ukuthi wena ufletha nabo bani same applies nawe ukuthi uthole ifoni yakho yakhe nawe wenze the same thing wena uthini sister ngoba ngiyakubona umuntu ongenankinga ngithi wena umchitheli and sanana naye kuphela akekho umunye umuntu osanana naye ngithi and uyamthemba 100% nawe uyayithemba so ayikho into oyifihlayo ngiphi ifoni yakho mntama tethela ingane wozani ngapha buka nisesikhotheni ngamasimba lana bayakaka ebusuku nginosamba ne ish fethu lethi ifoni yakho ithini oh manje sister ngikukhulume nento oh yes hey le bhaka lo uyiselani uyilahlelani uyilahlelani sister woza ngapha kumina bafe woza la endleleni sibheke lapha kwikhamera manje ya sister ungawari ungabi shy ngenzela ukuthi sister njengoba usho ukuthi angithi uthi uyamthemba and awunankinga mina soqala ngefoni yakho ngoba nami ngiyakuthemba okay sure indaba kodwa ngibona ukuthi inkinga lokho osiqale ngingabani yakho siqale ngeyakho cela ubambe cela umnye isikhwama sakhe fethu yini ngizobanjwa fethu fethu oh nayi lo mina pressa la uye ku WhatsApp la no yeah now la ku search ngena ku mase ngitype uzotype la ku search kodwa futhi ngisayona manje ngiyangithanda futhi ukuthi yazi fethu awu relax asiqale sibheke ukuthi unawo nama-archives okay ngoba abantu aba-archive ngiyabona impela yabuya ama-conversation abo basasa sidingani labo khululeka ngifuna siqale siqede nge-archive okay was mase ngitype uzotype la makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lezinye izinja la ungitshela ngoba leyo mgodo leyo izobe iquda umuntu wakho ngizama ukukusiza la uyangazi nje so awuthami wena ngizokutshela mase ngitype la all right guys we're on WhatsApp right now about to start the trendiest type lapho uthi I love you sister sondela kimi wena njengoba umuhle kanje abakushela ngishela khona kodwa ngithembekile kumuntu wami sembekile ne yebo vela bala section vela bani ivela mina kuphela mfana okay ngicela udelete type uthi ngiyakuthanda ngesizulu sibone ukuthi kuzovela abaniki ngoba bekusawu I love you lo manje takhelihle wena abafana uthini mabeza kuwe ngiyabingelela makubingelelwa nje i-conversation iphusheke kepha la ngabe ucela amanamba amayi angamnika delete lapho type uthi I miss you ufake neheart ebovu oh unabo abangani yebo nginomngane oyedwa umkhonzile yebo awu mama asipili tshaye vela mina mfana ngicela ungidilithele mfethu lapho type uthi sex siyayikhuphula manje sikhuphula izinga unakho ukuyicela isex kuwe ubhuti yeah so uye kumele vele yes nabanye asipili tshaye mina kuphela wena lengane lena shuthe into yenza uyayikhwela nje ayisitho ngisho nje ethi vele kuyazi ukuthi amabhona mhlawumbe manthandana kenze khona siyafika isigaba sokuthi manje kuze kufike nalesigaba sokuthi uyicele nako WhatsApp sokona kusuke ukukhuluma bo mhlawumbe ngiyacela kusuke ukukhuluma nje bese ngigcine sengiholeleka lapho sengaqondile delete type uthi money net ibani ukuphi imali uyuphi satha vela mina ngiyami ngizokuthi umupha nanemali uwe lo phela phone ngiyazi ukuthi yasho kuthiwa umuntu wakho uyamneke so nami ke uma mhlawumbe kukhona umncane engikutholayo kade ukuthi ngithi
for ukuthi ngimbonge kanjani. Kodwa ngeke ngithobe ngagqugquzela ukuthi uNkosi manganika imali. Kodwa-ke ngathi kusuke kuhlise napha wena kanjani. Awugqugquzeli kodwa. Angikugqugquzeli khona manje ngazi amanye amajongo azothi njani ngenhlanhla mhlawumbe sengimosha ubujongo kanjani. Akuthiwa lokho. Uma nje umuntu umthanda futhi ubona ngathi kumele khona okuncane umnika kona kunjalo because kuthiwa umuntu wakho uyayithandela. Bona nami kanjalo. Mfethu. Yabo ngibona ngathi wena lokhu uyangishaya. And lento ewezama ukuyenza ungiphrika umqondo mina ngeke kulunge doka. Ngeke kulunge. Angikushaya kafu ukuthi iqiniso nje njalo. Delete. Type uthi come outside. Sisi wami. Mfethu ngisacela nawe ube honest kuthini khona yini mfana okuthandana naye. Uyadelete in iPhone. Uyawudlala Facebook. Yeah. Akuveli lutho. Oh, khona into esingamele siyifake. Faka i-emoji. Delete la, faka i-emoji ebrinjolo. Faka ipentshesi. Faka nalamanzi athi kwa. Ibrinjolo ilo mpundulu lo ngathi uphephula. Oh, emoji Yeah, yompundulu. Indaba. Yes. Yini akho. Owangikhetha ngele ngane ngayithenga. Esesamdayisa. Come on. No, Facebook. Yeah, now like telling, yeah, like my messenger now. Yeah, search. Masa search is search lab. Type uthi I love you fake heart bones. Ma uthi ithi no results ungitshele. Mayiveza ama message angavuliwe. Ungitshele futhi. Yeah, it's no result. Udlala Instagram. Indaba mfethu uhappy. Yeah, ngasho ukuthi ngihappy about because kodwa ngeke ngihappy kangawo. Kodwa ngasho ukuthi wena ukho kuyangento ukuthi ngisayisa ukuthi cha umuntu lo straight mina ngithanda kanjani. Because bona basaqala kade ngimthemba. Isidingo singivele phone yakhe besingekho. Because manje sungenza ngibona ngathi manje njani. Hathi fulana nasabe khonto engithoyile uzophatha kanjani. Awu, ngizama ukukusiza. Indaba nefethi manje usuyijika lento engathi fethu icala lenziwe yimini. Kawa for akusho ukuthi kade ngisiza kanjani. Ukuthi ngiyathi umjidite lo mjidite incane kakhulu uma umuntu umthanda. Because manje ade ubathi mhlawumbe la athi nomuntu omshelayo. Bese ngibona yahleka. Lento izongiphatha kahle because manje ngibona athi Hayi umuntu ehleka. Yabona ukuthi ucreate into engekho. Yabona ukuthi ucreate. Cha, mhlawumbe uhlekiswa ukuthi awubheke lo uyangishela ene mina ngimfuni. kawa for akwazi kanjalo umuntu nje sheshe umqaqiselo. Kodwa akekho umuntu obeshela la. Wena ke yena umuntu abanga uzofila kanjani ke njengamanje njoba sovula ifoni yakho awuyibuyivula. Hayi bona athi mfona ayingavula ayinabhethi njalo. Baba vula le phone. Uyafona nje phone ngino singathi shit ngafuna. Sesibhekile yakhe noma ngisho. Sister Share his card. Ngona sona share his card. Share his card. Taban. Telephone. kanti uyamsaba unjalo. Akuthi yamhlonipha. Hayi yamsaba. Usho kanye. Kodwa ke engizobusho ozongithola lapho ngicela mhlambe uthini umthetho awubhala mina ngikuzila ngithi ukuthi khona into ofuna ukuyixolisela eish uyenzelani lento yenzayo ufuna thana ngicela into kanjalo kodwa manje wenzani ngiyasho azokuthola lapha ngoba ngekwazi ikuphi lokho azokuthola angazothola yini kodwa hamba uzokwenzeka ngithola ikuphi angakwenzeka kuthola ikuphi mhlawumbe eish angazi uzobona naye live ifoni yami yeah WhatsApp musukubaleka imali Ilokhi WhatsApp yakhe. Wazovula le WhatsApp. Ish. Iphina ndithi. Hayi bhuti. Ethobani? Sobani? Indaba mfethu. Sister lo muntu omubuye bambuyeke izala ku search. Mangithi saphethe sakhala. Mavele igama lakho la ungitshela mavele igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba yizo lezo ifebe ezobe zidla umuntu wakhe ngizothi ngithini. Alright guys, on WhatsApp right now I'm about to tap the trends tap la phuthi ngiyakuthanda. So wena mfethu why uyenza kanje uyenzelani lento yenzayo? Akuzona ukuthi afithi manje into engisazi yona eish. Uyenzelani wena lento yenzayo? Why mfethu uyenza kanje? Sibathathu la. Mvela nobani lapho nibathathu? Aphelele noolwethu nami. Uthi uyabathanda. Na ngicela ungene ku-aphelele lapho ubone ukuthi nayo aphelele uthi uyamthanda noba futhi nayo inja yami nayo ithi yamthanda.
proof angithi uyakubona nakho nalo uyaphendula ya okay ngicela ubuyele kulo olwethu nakhona ngicela senze sure siyibone iproof yokuthi ya nakho hayi umuntu wakhe lo muntu wakhe nalo abantu bakhe bowu2 laba Thobat uyangichitela ima sister ngicela udelete lapho ngicela ungithaphela uthi money cause ushilo wathi akakugqugquzeli ukuthi umuntu osifazana aphiwe imali kodwa mawunako so kumele bavele mabevela bobabili ngizokutshela mina ukuthi tshelile uthi abantu bakhe la ngathi kukhuphukile manje sekuvela nomunye kusuka impilo mfana la nenzani ngoba nompilo Thobat Impilo. ubani olwethu Ngihlaba olethu ngathi thambo. ubani aphelele Ayishubanda afọ uphendula kanjani imibuzo engaka khathe sisodwa. Mhlawumbe umuzi umbuzo ekhathe sisodwa bese khani ngonke ngophendula. baphendule bonke ke Mhlawumbe ngathi abantu mhlawumbe esike thathe babambisana nabo. Kodwa akusinto ethi mhlawumbe into engahlala nabo. nibambisene nabo sibambisene njani olwethu thena ufaka olwethu owaphelele namantombi akho nje apha kwi-relationship yethu why leyifeba kukona nentombi ifebe lezi Fast ngasabiza ingane zabantu ngefebe. Nje sifeni. usabahlonipha wena akakuhlonipha Untone kubeni aphelele uyazi bani khona empilweni yakho ya uyamazi oniyazana ukudlela ekubhekile ngale wenzani mfethu wenzani Jongo wenzani manje Eish. Akaqhaza nthina foda okuyibona ngasho ukuthi kona ukubona lapha. ikuphi 10,000 akubonayo asikho wa. Thobani ubhizi namantombazana sure waphi imali Yebo. uthi ukuzela amajongo bangapha amantombazana imali ya kanjani why wenza loo nto why mina uyabona uba nhlini ndiyenza yonke into right icondom yona Thobani beniyisebenzisa uda nalama triplets akho ufuna undigulisa nje cha wena Esifo ngasho ukuthi la le nkundla engidlala kuzo ezotshana manje ngakho ngakho adinge. Ngiyadlala nje ngenyanga. sister lapho ngiphela kakubi wena ya sister sokugoba kujole nalo angeke Yeah. ngiphela kakubi yakaqhela Akakwazi. ungambambi uzokubamba welcome naye Manje bafuyasona. baba ayisakufuni lengane angithi uyayizwa Bafuyasona into enjalo. angihlukanisi lutho ayisakufuni lengane izinto zenza ezihlukanisayo Usazo- lento yenzayo Yeah. thena ungiphelisa ngoaphelela uhlala ndibona masikhandlula kokwena hayibo sothetha ntoni wawungathethi lo aphelele nenze awuthembi indaba ngathulwa nami mfethu ufuna ukubonana umthetho wakho onkunzi that's why bawuthi ushiya ifoni uyilahlela phansi uyilahlela phansi yo hayi wena uyikaka yomntu she ya Afungambiza njalo. hayi ayisakhiziyo uyiyo uyituwa wena ushilo sister ukaka wena into ezenzayo Ngathi simama. ngizwe ngosister ukuthi wena uyikaka Uthi thanga mpheka kanjani into fambiza kanje. cha mfethu into ayishilo Hayi afanele ngeke sikhulu. Nikhulumani? soyithetha wena uyangiqhela okay so Ngisacela sister ntoni sizokhapha sister mafuna sikhapha or usafuna ukuhamba naye lo yakugada ngifuna hamba naye lo hayi Asampuna ngithi lo. lo sampuni hayi ingani umoya usakwatile ya Ngikotanga ni right ngifuna nje aphume empilweni yami yo hayi Hey. wena uyagulisa wena hey ukhuluma naye kanjani usondele amshana nale mini uyayifaka kubo Yeah. ufuna ungibamba ngemini yebo siyala sis hamba wena sister Ngikathi ukhona nayo tata into ozongba. mina Impela thina into ozongba. hayi Hayi. ungabuza ujinja amanyala amanyala Phela athi bantu ungenaphi ngingenaphi mina hayi kunya hayi umzulu okunya hayi sister nawe umzulu sister hayi umzula kanye hayi uchithiswa bubuzulu kutsho unqundu amazulu ngikhulume leyo nto oh ya khuluma hayi what kanjani ungayibambi ungayibambi ngoba khuluma into enza lapho yathi nana kuthiwa kwaZulu
Akekho umntwana kuthiwa la emhlabeni akekho umntwana gogo. Manje nawe nami ukuthi mhlawumbe uma ngihamba la benza kuthiwa udabane kanje nimbethe lo mfana sister wo uyabona-ke le nto lokhu ikhuluma uthi emkwatisa my sister into ne-explainayo uyangiqhela wena yewena yeyi sister ngcono wazi mfethu ayisakufuni le ngane sister sazoqhubeka nalo ngiyangiqhubeke naye hamba yabo wena befanele ngikushaye mfana wami befanele ngiqede nje ngawe udelela uMageba wena ngishaye welcome isikhathi sethu lesi look yeah down brass uzolimala wena wena yini lento yenzayo ifebe yi-SO3 ifebe 3 wonke ifebe udla wedwa uyancishana wena uyabona ukuthi umgole lento yenzayo 3 wayifebe wonke uwedwa 4 ngalo my sister lo uyenzelani lento yenzayo ufebelani sister ayithatha ngisayifuna no yithathe ngcono uhambe ayayipha u-aphelela ifaka esidwabeni sika-aphelela ungiqhala sister kodwa at least ihamba na something le relationship andiyifuni akayayipha u-aphelela thatha something le relationship kade kudla lo muntu kuthatha something makahambe ayayipha u-aphelela hamba-ke sister uyangiqhela lona hamba sister mi baba mi thatha isikhwama sakho siphaphelele Yenzelani into enjalo? ngizokushaya wena Yenzelani into enjalo? sobesiqabane and yazi ayikho into oyikhalelayo ayikho asambe futhi wena welcome simiyeke lo take me home. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambe olunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. andile komunye umfana nje mistake